Nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona okufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSithembiso ngikwaKaNdlozi. Baphenduka undinga Sithibini abaxoshwe ehostela ababehlaliswe kulona eTexas. Kuthiwe bayiswe ehostela eWema nakhona bafike baxoshwa bagcine sebelele emnyango esiteshini samaphoyisa eLamontville ngoLwesithathu. Kubikwe ukuthi abadala nabancane bebehleze eduze kwezimpahla zabo bengazi ukuthi bethatheni behlanganise nani usizi lubhale emehlweni. Laba bantu bakhale ngokuthi imvula ize yaphelela kubo ebikade ihambisana nokuduma kwezulu njengoba bexoshwe ngalendlela kuthiwa abazibonele. Kusolakala ukuthi izolo ekuseni ngey'ntatha enye yezingane laxaze kule ndawo ishayiswe iveni yamaphoyisa ehlehlele kuyona ibe seyiphuthunyiswa esibhedlela emva kokuthi ilimale emlenzeni. uNkosikazi Nokubonga Nzimande waseMegaville uthe bakhathazekile ngoba kuthembisi abazi ukuthi bazolala eminyango esikhathi esingakanani futhi akekho seke wafika kule ndawo uzame ukubasiza. Baphinde bakhala ngendlala ukuthi sele kubefikile abakazi bakuthola kuya ngasethunjini. Mbukeli udaba oluhlungu kakhulu lolu. Shiya uvo lakho kwi-comment section ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.